Sanibonani ekuseni. Mabiyela lo ube unkosikazi kaMthembu. Ngoba ngani noma ngisewuyeni. Emva kwalesi sigameko esehlile ngoba phela manje angazi nje ngihleli lapha ngaphandle ngihleli ngaphandle komuzi eh ngizinto zonke nje angani noma basazongingenisa namhlanje ngigeze ngamanzi abekwe umamezala namhlanje ngoba ngigodola phandle nje ingoba ngibekwe ngaphandle komuzi ngigeze ngamanzi abekwe umamezala ngesimanga senjalo nathi uma nginitshela ukuthi ekuseni uma umlobokazi uphuma phandle nangitshela indaba ye-morning glory morning glory ngalokhu nje umthembu umthembu kune-morning glory njalo wena uyangiyeka ngiphuma kune-morning glory hhayi umthembu-ke namhlanje ngo-past four wathi-ke nayi-ke le morning glory le ohlezi ukhuluma ngayo hhayi-ke nami-ke hhayi morning glory morning glory-ke hhayi emva kwe-morning glory-ke Aningithephisanga phela ukuthi uvele uthi vuthu ngathi nje vuthu. Futhi mangaphosisi bengiphupha engathi ngisemfuleni eh ngikha amagwava kukhala inyoni hey hayi bo ngizwe ngomama ethi we mabiyela Namanzi okugeza ntombi. Awu. Mangithi ngiyaphaphama half past 8. Half past 8 nale morning glory yenu angiyifisi ngeke ngiyiphinde. Morning glory. Oh.